Hayi shame ngithi phela ukhaya wangifonela ngisoba ngombuzo fanele hayi ngafika uza kodwa uyathanda ukuyendleza abafana ngithi ngiyafika hayibo mzamaba ngamazwi benisamba nawe kanjani uthi yangicika lentweni ngobhutweni ngihamba nani busy ngikhuluma ngabafana hawu hayi cha ngiyahamba ngibukota usambe hayi indaba yakho shembi Yowe, ebafike jackpot ke phela le. Awuyini man. Bafu ngabona fa abantu ngathi bafike namafoni futhi lapha. Ha kanje? Ayakutshela bafu. Angeke sicwale kubona mina. Sengena nasekhona. Ibo. Ayike ngibathembile ufuthi labo. Ubani nje bangathanda ukuzwa awu umuntu ala indaba dramatic hanya sesibambe phezulu ukuthi ngiyangisiya ngibuza yena ngiyakhombisa kodwa sengile ngoba uzamukhona thembeni yazi bafu nginyelwe isandla umuntu uzenza la Beba intombi ezinhle nje engizazi la endaweni hayi impela zona zinhle hayi angaze ngibona nami nje hawu siyabonga and namafoni enimali yebo kanjani ngithela lo phone angeke kwenze Ole fa Ole ya Budi Yangathi singaqala phansi Now that you on the other side Yangathi ngathola uchance ngikubona kwama last noma ngathatha u5 Yangathi singaqala phansi yonke into Now that you on the other side Yangathi ngathola uchance ngikubona kwama last noma ngathola uhug ngoba ubuyithandela injabulo ubuyithandela injabulo waze wangiphiculo wakhetha ucule ngenjabulo bengicela ucule ngenjabulo ucule ngenjabulo ubuyithandela injabulo ubuyithandela injabulo waze wangiphiculo wakhetha ucule ngenjabulo bengicela ucule ngenjabulo ucule ngenjabulo Usafe kodwa la ukhona usafe la ukhona ngiphendule ngifuna ukwazi ukuthi usafe na Uhlezi unendaba nami Uhlezi uyikhathaza ngami Uhlezi ucabanga ngami uthi noma uthandaza ubumthandazela nami I never thought ngiyoze ngikuculela ingoma enjena I had to double check if usungishiye ngempela ngoba ngizange ngikholwe nami ngenkathi bengitshela thought kushiwo omunye umuntu kodwa nje asiwena namanje ngisaphinda ukuthi kunzima ukwamukela washaya wachitha bro wakhala amaphepha awubangisa ngithiphisa ukuze nami ngibe prepared mhlawumbe sihlangana kokugcina ukuze uhambe sesibonene I never thought ungangishiya besithi sisobangena Bukholelwa kumina uhlezi uthi ngizophumelela uthi intwana yami usazoba grand relaxa wena umzansi ukweleta imali eningi sazoflexa kodwa manje intwana usuyingelosi ngizothandaza kuwena neoledi ngcono ngoba manje usuyingelosi bengicela uzungikhonzele kwi-oledi nika izolo ngifonelile ngicabanga ukuthi ngifone kaningi yezo ngalama sigcina siqedile nokukhuluma and angisazi nokuthi topic bengani nika yezo bengijabule